Sikhona enza le video Hey shutha kahle le phone. Bazalwane nasi isikhwama la yes isikhwama la sifika namfundisi njengoba sila e-studio uyangitshela ukuthi isikhwama senziwe insizwa lapha eRichards Bay njengoba nisibona nje yakwazungu manzini njengoba nisibona lesikhwama wena wayetshela ukuthi ngabe sisemashop ase-17 kuphi so iyazenza lensizwa njengoba nisibona genuine leather all the way from Richards Bay. Imagine. Nasi bazalwane. Nasi. Ngazi umfundisi inamba yakhe omele sizame ukuyishare inamba yakhe. Mhlawumbe i-check na. Noma sifane sovele siyibhale. Sizoyibhala kwi-video. Inamba yakhe iyo le lapha kwi-video. Bazalwane bami mhlawumbe uma udinga isikhwama nasi. Umfundisi ufika usiphethe la. So ke yes bazalwane uma ukuthi asidinga genuine leather. Nami ngiyasithanda nje bazalwane. So Fundisi uthi yakwaZungu bayigama nayo yazi ngesibongo owesibongo kuphela umanzini mazalwane lapha eRichards Bay so nasi beautiful danko Le phone ishutha kahle mfundisi. eshaya